Cha bakithi ngithi angiyikhulume le ndaba ngoba hayi ngiyabona ukuthi izohamba igcina isiqhatha. Asiyekeni ukuzenza abelungu. Asiphumeni nje ezintweni zabelungu esingaxhumi kuzona. Uyabona lento yokuthi uma ngabe sisuke sihlangana emncwabeni bese nifuna ukwenza izinto zabelungu. Hayi asishiye le yanto ayihambisani nosiko lethu ayihambisani nathi. Mina ke futhi isiyanginyanyiswa kwangempela. Uma ngabe sisuke sihlangana emncwabeni asibingelelane nje kahle. Hayi lento yokuthi seniza kuthina ke senizosihaga ngoba le yanto izogcina isiqhatha. Ngoba khathini isihaga nisipitshizela amakhekhethe esuke siwafihlile la kuthina emabhantshini ethu. Sengiyafika ke mina ekhaya sengikhipha uplastic onamakhekhe ami kade ngiwufihle kahle. Wafika wena waphapha ke namabele akhe amakhulu wazongihaga. Sengiyakhipha mina sengidla itiye lami nezimvuthu ke manje itiye sengiliphuza sengilidla nezimvuthu. Uyabona ukuthi lento izosiqhatha. Thina abanye bethu siwe singayili ukuyodlala emncwabeni siwe siyazi into esiyelayo. Manje kufanele nokuthi phela siwe sisihambela amahhala mekuwukuthi nasenisipitshizela amakhekhe ethu. Niyawazi ukuthi amakhekhe omngcwabo awatholakali noma ikuphi futhi niyawazi ukuthi amnandi. Kodwa awadleki nje kahle mase yimvuthu. Next time nje mina muhlani nami emncwabeni ngibingelele nje kahle uphakamisa isandla noma ungicishela ihloko okungcono. Lento yehagi ngempela izosiqhatha. Mina sekufika la esenginyanya khona ngempela. Into esengizoyenza nje ukuthi umuntu ngifaka impama nje uthi uyangizungizela nehagi ngikuvimba ngempama nje ulabhabha wempama. Ngoba ngeke phela silosebenzele emuva ngenxa yenu. Isikhipho sikweni nje lento yenu nilahla usiko nje lento yamahagana. Hawu singadlala nina la. Yazi nje ngidinwa kabi mengithi ngiyafika ekhaya amakhekhe amaseyimvuthu. Yini inina niyahagana. Anoyeka nje ukuthi haga ngoba wazi ukuthi ungihaga nani. Ungangazi ukuthi ngiphetheni. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.